Pastor Bamalunda, ngiyabingelela ngegama likaJesu. Uma ngegama likaKristu Jesu, uma wethu, ngiyabingelela ngegama likaKristu Jesu. Alibongwe igama likaJesu. Ngiyabingelela bonke abafundisi welihle igama likaKristu Jesu, abavangeli, amadikoni, bandla lonke likaKristu. Ngiyabingelela abazalwane ngegama likaJesu. Ngiyabingelela ingane zami, cela nifihle ihlazo lami. Hawu Nkosi Jesu, Elizabeth usho njalo, sizokhuluma nje ngo-Elizabeth. Alibonge igama likaJesu. Ngiyabingelela Gatsheni, ngiyabingelela, ngiyabingelela ithandwa zezulu. Ngicela ukubingelela nama-asha abazalwane. Hey, umsebenzi owenziwa ama-asha, basifaka ngesmayili. Hey, bangenisa nengelosi. Haleluya, asiphelele mangekho ingelosi. Alibonge igama lenkosi. Asiphelele mangekho ingelosi. Haleluya, haleluya. Ngiyabingelela kubantu besifazane. Wow. Hey, ngiyabingelela kubantu besifazane. Oh, ngisho mina bahlala belila. Awu Nkosi yami, hey, siyalila webazalwane. Ulile ngisho bazalwane ungekho, usendaweni, uyibona usulila. Awu Nkosi yami, ngiyabingelela bazalwane. Hey, angazi ngambonga ngani bazalwane uKristu. Uthi babi mina. Hayi kahle babi mina. Siyazile ezulwini. Hey Nkosi yami. Awu bazalwane uyasizana uKristu Jesu. Awu madoda uyasizana ngathi nabazalwane. Hey yaze ngisiza indoda yaseCalvary. Yaze yahamba yayolengilengela mina. Oh angazi ngakhipha ngibazalwane ukuze ngimkhokhele mina uJesu. Ingakho ngimkhonze ngathi. Engathi nje bazalwane ngoba uma nathi ena onikela konke kuye. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Enhlizweni yami nje bazalwane ke kube nophethu uma ngabe khuluma noJesu. Sengiqalile njalo. Niyezwa bazalwane. UPetru ekhuluma noJesu. Uthi Jesu, ngimthandela nje bazalwane uPetru ukuthi uyamqonda ngqo uJesu. UJesu uyaqonda bazalwane. Uthi Petro, uthi uPetro Jesu uyamnika thina uyasinika nto uma usile yonke into bazalwane uma usile yonke into umbuza ngqo uPetru Jesu uthi uyasinika nto sidale yonke into bazalwane hayi bazalwane sidale yonke into. Hey Nkosi yami, uyazi bazalwane udale ngisho umndeni. Oh. Hayi Nkosi yami, udale umndeni bazalwane ngenxa kaKristu. Angithi usho njalo phela bazalwane ezulane. Ngithe sengiqalile njalo. Alibonge igama lenkosi. Awu Nkosi yami, uthi ena ilizwi lenkosi bazalwane okwakuyinzuzo kimi. Lezo bazalwane okwakuyinzuzo okwakungisebenzela ngakushaya indiva ngenxa yokumazi uKristu Jesu. Awumazana noKristu Jesu bazalwane izinto eziningi ukushaya indiva. Ngenxa yani bazalwane? Lithi ene ngiqale kabi bazalwane lithi ngenxa yobukhulu. Niyezwa bazalwane? Yobukhulu bokumazi. Alibonge igama lenkosi. Manje-ke bazalwane uma nithathe lobu bukhulu lobu bokumazi uqale nomndeni ubuke ukuthi kuphi la kukhulu ngakhona isikalo bese sithi Jesu angithi sibheka phezulu hey Nkosi yami hayi madoda indaba yokholo hayi Nkosi yami imbulelwe ngempela ihule ukukholwa bazalwane alibonge igama lenkosi. Sizovula bazalwane izwi ngokaLuka wokuqala bazalwane alibonge igama lenkosi. Awu sithethe wami fihla sithe hawu Nkosi yami fihla ihlazo ngane yami. Sizofunda ithandwa zezulu ngokaLuka wokuqala. Ah Nkosi yami, hey abantu besifazane. Yo! Ay abantu besifazane. Ngiyabuka nje bazalwane. Lithi heading ya last day. Awuyifunde ngane yami. I-heading nje ungiqalele lapha ukuzalwa. Ukuzalwa kukaJohane nokukaJesu kuyabikezela. Haleluya. Kuyabikezelwa. Niyezwa bazalwane? Ukuzalwa kukaJohane, Johane uMbhapatisi, kuyabikezelwa. Webazalwane, sakhula kubikezelwa ukuthi uJesu uzobuya. Alibonge igama lenkosi. Kwabikezelwa bazalwane namanje kusabikezelwa. Alibonge igama lenkosi. Umprofethi uIsaya babikezela ukuthi uJesu uzozalwa. Abantu bangayinaka le ndaba. Waze wazalwa uJesu. Ngiyezwa ithandazayo. Kuyabikezelwa. Lithi izwi lenkosi i-heading yakhona kwabikezelwa. Kuyabikezelwa ngisho ngokuzalwa kwakho. Alibonge igama lenkosi. Ngisho mina uma usuzalwa enkosini. Alibonge igama lenkosi. Uma usuzalwa enkosini bayaqalela isikhathi ukuthi uzokholwa. Esigabeni sika-Abiya. Nomkakhe yo emhleni Herod inkinga bazalwane. UHerod umelene nabantwana bakaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Ngalesi sikhathi kubikezelwa ngalabazalwane abazozalwa, uHerod inhliziyo yakhe imane izamazama. Alibonge igama lenkosi, ngoba yena ucabangela ubukhosi bakhe. UHerod uyinkosi, ucabangela ubukhosi bakhe ukuthi ubukhosi bakhe bungaphazamiseki, ngoba uzalwayo bazalwane uzalela ukuthi ene azophazamisa ubukhosi. Lithi ene kwizenzo bazalwane, inkosi uHerod welula izandla zakhe. Niyezwa bazalwane? Wenze njani bazalwane? Efuna ukuhlupha abathile. Niyezwa bazalwane? Efuna ukuhlupha nje, ngisho mina inkosi uHerod. Alibonge igama lenkosi. Waphinda futhi inkosi uHerod ngale bazalwane uJesu ezozalwa koMateyu, kuMateyu. Alibonge igama lenkosi. Yahlupha inkosi uHerod. Yabiza ngisho izazi ukubona umuntu ahlupheke ngento angangeni kuyona, ukuthi uyakhona ubani okumhluphayo, ukuthi usindisiwe ubani okumhluphayo, usindisiwe. Hey Nkosi yami, alibonge igama lenkosi. Yahlupha inkosi uHerod ngoba iyabona laba abazozalwa, hayi abanye abantu webazalwane, singabanye abantu. Uma unoKristu Jesu ngomunye umuntu, uthi uma ukuthi asizazi. Niyazi bazalwane, bengingase nibone uNkulunkulu asivula amehlo nje kamoya, nibone ingelosi eyigcwele la, nibone into ephithizela la. Ngiyabona ngiyajuluka, ngijulukiswa amaphiko. Hey Nkosi yami, haleluya. Hey bazalwane, kwaze kwamnandi ukukholwa. Uvikelwe bazalwane, uvikelwa ngishulele. Awu Nkosi Jesu, ubani njengoJesu? Ngoba nenyanga phela ikunika umuthi, ithi wenze kanje kanje kanje, ihlalele kwayo, uqhubeke wena nomuthi. Kodwa uJesu bazalwane uthi ngihlala nawe, uhlala nathi bazalwane imini nobusuku. Uthi uma ungivuma nje, uma ngqongqotha nje wayivula inhliziyo, uthi ngiyangena ngihlale nawe, ngidle nawe, ngilale nawe, ngihambe nawe. Uyanakekelana uJesu Kristu bazalwane. Qhubeka ngane yami. Nomkakhe engowamadodakazi ka-Aroni, igama lakhe lalingu-Elizabeth. Babelungile bobabili phambi kukaNkulunkulu. Yo, banenkinga laba bantu, kodwa uNkulunkulu wazi kahle ukuthi balungile phambi kwakhe. Niyazwa bazalwane? Banenkinga laba bantu, kodwa uNkulunkulu wazi kahle ukuthi banjani bazalwane, balungile. Qhubeka. Babelungile bobabili phambi kukaNkulunkulu, behamba ngayo yonke imiyalo nezimiso. Hey Nkosi yami, behamba ngayo yonke imiyalo nezimiso zenkosi. Bengasoleki. Nkosi yami. Kepha babengenamntwana. Yo. Ngokuba u-Elizabeth wayeyinyumba. Babengenamntwana. Niyazwa bazalwane? Babelungile beyikho konke, behamba kahle, kodwa inkinga yabo babenjani bazalwane? Babengenamntwana. Niyazwa bazalwane? Bese liyaqhubeka iBhayibheli elithi uElizabeth wayeyinyumba. Uyalizwa lelo gama? Umuntu wesifazane, ngithi uyalazi lelo gama melingena kuwe. Hawu Nkosi yami. Uyalazi melingena kuwe. Washada nje kwaphela iminyaka ewu-4. Hayi bo, khona basuke sebesho uyinyumba. Hawu Nkosi Jesu. Niyezwa bazalwane? Wayeyinyumba. Kodwa iBhayibheli lithi babengasoleki. Eyi Nkosi yami. Ufunda u-8 uma usuka ku-7 wesithe ufunda no uverse 11. Kwabonakala kuye ingelosi yenkosi imi ngakwesokunene se-altare lempepho. UZakariya eyibona wethuka, wehlelwa luvalo. Kepha ingelosi yathi kuye, Haleluya. uZakariya. Uyena wabona ingelosi bazalwane. Niyezwa bazalwane, ngiyayithanda le ndaba. UZakariya la owabona ingelosi, alibonge igama lenkosi. Uma ufunda iBhayibheli ngale kubahluleli, alibonge igama lenkosi. Uma kaSamson, uma kaSamson owabona ingelosi. Niyezwa bazalwane? UmkaManowa, lisho njalo iBhayibheli, lithi umkaManowa owabonani bazalwane? Ingelosi. Alibonge igama lenkosi. Lana-ke bazalwane, ingelosi iveza kuZakhariya. Mina ngiyacabanga ukusho ukuthi ene uZakhariya yayimhlupha lento enhliziyweni. Ngiyezwa bazalwane, ayimhlupha lento enhliziyweni, kodwa u-Elizabeth wayemana isele kakhulu ethuka. Kunemkhuleko bazalwane esikhuleka sithuka. Ngiyezwa bazalwane, u-Elizabeth yena wayethula bazalwane. UZakhariya njengendoda ebona ukuthi hayi ngeke ubudoda bami abubonakali. Umpristi bazalwane uyena ongena ethempeleni uZakhariya. Alibonge igama lenkosi. Abantu bambhekile, abantu bambhekile bazalwane, kodwa kunehlazo elikhona kuyena eliningi. Niyezwa bazalwane, kunehlazo nje lokuthi unkosikazi wakhe uyinyoni. Qhubeka sithandwa sami. Kepha ingelosi yathi kuye, Ungesabi, Zakariya, ngokuba isicelo sakho sizwakele. Isicelo sakho sinjani? Sizwakele. Asiceleni bazalwane. Uthi umhlabelelo ngezikhathi zonke, insuku zonke, inkosi nathi. Niyezwa bazalwane, uma sicela nje kusuke sekuzwakele. uNkulunkulu bazalwane ukathule uKristu Jesu engathi akekho. Niyezwa bazalwane? Athule engathi bazalwane akekho. Alibonge igama lenkosi, kanti uhlolisisa wena uqobo lwakho ukuthi le nto ibifika awuzuphakama yini, ngoba kuyalimaza ukuphakama isikhathi singakafiki. Alibonge igama lenkosi. Uma uphakame nje bazalwane isikhathi singakafiki kuzokulimaza endleleni. Hayi, qhubeka sithando sami. Umkakho uElizabethe uza kuzalela indodana. Uyiqambe igama lokuthi uJohane. Uyiqambe ingelosi bazalwane, indlela esinakekelwa ngayo ifike iphethe yonke into. Niyezwa bazalwane, ingelosi ifika nezinto zethu iphelele. Ngiyayicabanga bazalwane, kuleli khaya kwaphithiza ingelosi zizobheka lesi sicelo sabo, amane ayithumele uNkulunkulu ehlele emazulwini, ayinike i-address. Niyezwa bazalwane, athi awuhambe oye lapha kababukhanyile. Niyezwa bazalwane, athi awuye phuthuma kababukhanyile wangelosi. Hayi shwi, hayi bazalwane, shwi uGabriel. Niyezwa bazalwane, ingelosi ubani bazalwane? Shwi, ngoba yini bazalwane, isicelo sakhe sethu sizwakele. Qhubeka sithando sami. Uzakuba nokujabula nokuthokoza wena. Uzakuba nokujabula. Eyi Nkosi yami. Nabaningi bazakujabula ngokuzalwa kwakhe. Uyabona bazalwane, kwakuzozala umuntu ojabulisayo. Niyezwa bazalwane, ngoba wayewuJohane umbhabhadisi. Ngiyabheka nje bazalwane, into uNkulunkulu asenze ngayo sahluka thina abantu besifazane. Niyezwa bazalwane, thina sakhishwe endodeni. Niyezwa bazalwane, usethi uAdamu evuka ebuthongweni obukhulu bazalwane, abelaliswe libona lo yithambo lamathambo, indoda ivuka nendumiso. Hayi Nkosi yami, indoda uAdamu ivuka nendumiso ngoba uthenjiwe. Ngisho ngabe umncane kangakanani, uma umuntu wesifazane nje kunamandla avalelwe kuwena. Uthi uma ingoba thina siwazi amandla kuthina, eyi sinamandla. bazalwane. Hey, sinamandla bazalwane. Ngithi mina ene umehluko wethu phakathi kwendoda nendoda kazi. Niyezwa bazalwane? Kunomehluko. Umehluko wethu iwumbu. Alibonge igama lenkosi. Amadoda awanaso isibeletho. Thina sinikiwe isibeletho. Isibeletho safakwa la thina uNkulunkulu uyahlela emaphakadeni bazalwane. Wasenza savaleka. Sivalekela sona, sivulekele sona ngesikhathi ositshele ngaso yena. Nkosi yami. Haleluya. Lesi sibeletho bazalwane esihluke ngaso siyakhukhumala bazalwane. Mekufanele sikhukhumale. Niyezwa bazalwane? Phela thina siyacindezelwa bazalwane. Abantu besifazane ubaba ubeka ingane nje ayishiye. Ayishiye bazalwane. Niyezwa bazalwane? Uzenzakalele umsebenzi esibelethweni sowesifazane. Ebubula. Awu madoda saphiwa ukububula. Ebubula. Azayikhipha ibeke. Hey Nkosi yami, ayikhiphe enze bazalwane. Ayikhulise. Hayi madoda umuntu wesifazane. Hey webantu besifazane akwenzeki lutho uma ningekho. Uyazi uNkulunkulu uma efuna ukuqala umsebenzi, uma nabheka ukuthi ukuphi umuntu wesifazane engaqala ngayo. Niyezwa bazalwane? Abuze nje ukuthi ayibuze yena enesikhathi sonke athi kuphi la engabeka khona umsebenzi wami. Ngifuna ukuqala ukusebenza la. Afuna umuntu wesifazane. Ingelosi ngiyacabanga bazalwane iya kuMaria engayazi indoda. Haleluya. uMaria wayengayazi indoda. Wayemiselwe. Niyezwa bazalwane? Hawu kodwa madoda uJesu uvesana enza izinto zemvelo ziphambane nezakhe. Ukhona umuntu ongakhulelwa akhuleliswa umoya. Kwenzeka kodwa ngoba uKristu Jesu uyaphambana nemvelo. Lalelani bazalwane, ingelosi siyakhuleka, iyakhuleka kuMaria. Niyezwa bazalwane? Ingelosi iyakhuleka kubantu bazalwane. Bake kwakhuleka kumuntu wesifazane. Niyezwa bazalwane? Bake kwakhuleka kumuntu wesifazane. Naye uyadideka uMaria. Uthi ukubingelelwa kuni lokho? Ukubingelelwa kuni lokho? Kanti kuzwa ney'mpendulo zakhe. Alibonge igama lenkosi. Ngifisa ukusho njalo bazalwane. Ngifisa ukusho njalo ethandwa zami ukuthi uNkulunkulu uyanaka. Ungathi awunakekile wena uKristu uyanaka. Alibonge igama lenkosi. Ey uKristu uyanaka bazalwane. Ngiyayibona ingelosi zehla zenyuka bazalwane. Zehla zenyuka zi-attenda bazalwane indaba yomuntu nomuntu. Into zethu bazalwane ziyalungiswa. Ngifisa ukusho njalo kubantu besifazane. Izinto zethu bazalwane ziyalungiswa. Ngisho njalo ngenyanga yethu abantu besifazane niyezwa bazalwane. Izinto zethu ziyalungiswa. Lithi izwi lenkosi akozela kalala olonda uIsrayeli. Ukhathazwa yini? Yini ekhathazayo? Niyezwa bazalwane? Yini ekhathazayo? UkuKristu Jesu. Uma uhamba ubuye nje ugxilile ukhathazwa yini? Niyezwa bazalwane? Ngoba uJesu yena unjani bazalwane? Uyasikhathalela. Qhubeka sithe ngifuna lapho 24 sithe no 25. Kepha emva kwalezo zinsuku uElizabeth umkakhe wakhulelwa. Yenzeka into ebebeyicela bazalwane. Wazifihla izinyanga eziyisihlanu wathi, yenze njalo inkosi kimi ehleli eyangibheka ngayo ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu. Yenze njalo. Ngifuna ukusho njalo abantu besifazane. Inkosi yalisusa ihlazo lethu phakathi kwabantu. Phakathi kwani bazalwane? Ibona abasibhekayo bazalwane babona ukuthi uyakholwa noma ukholwa. Singangahlulelana thina sodwa la. Kodwa umuntu ngaphandle ukwazi kahle ukuthi uyakholwa noma awukholwa. Ngoba bangangakholwa nje bazalwane bayakwazi ukukholwa. Haleluya. Haleluya. Yenze njalo. Inkosikazi kade ithule bazalwane. Kububula indoda icela uNkulunkulu. Inkosikazi ithulele nje. Isiyasho manje bazalwane bese kufezeka icebo. Ithi yenze njalo inkosi ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu. Bengifuna ukusho njalo nje ithandwa zami ukuthi inkosi iyasusa ihlazo. Inkosi iyasusa ihlazo lomuntu. Ngifisa ukusho njalo nje ithandwa zami. Haleluya. Haleluya. Yenze njalo inkosi ukususa ihlazo. Ngakukhona yini bazalwane? Haleluya. Ukhona yini bazalwane ohambe ngenayo ozomsusela ihlazo? Ukhona uJesu uyakususa ihlazo. Nakalokho salisusa ihlazo. Alibonge igama lenkosi. Ukhona yini? Haleluya. Ukhona yini ongenaye umuntu ozomsusela ihlazo? Ngithi mina ngesonto bazalwane mhla ka-13 uJesu uyakususa ihlazo. Angakususa nelakho. Alibonge igama lenkosi. Angalisusa nelakho. Angalisusa nelakho. Ukhona yini bazalwane? Isango lakhona lisavulekile. Haleluya, haleluya. Isango lakhona bazalwane lisavulekile. Zisaphakama idalwa. Makhona ongenayo. Alibonge igama lenkosi. Ukhona yini bazalwane? Awu Nkosi Jesu. Ukhona yini bazalwane? Ukhona yini bazalwane? Ebandleni likaKristu ongakaze amamukele uKristu Jesu. Haleluya. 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 Khona yini bazalwane? Ngiyocela ibandla kusukume bazalwane. Kanti sena bekana konke kuye. Kanti sena bekana konke kuye. Thank you.